Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumelang sanibingelela futhi sanamukela kuzinto sithemba nonke niyaphila niphile nje semukhuleka ukuthi subscribe tona moto ucindezele kuze boqala ngqa ukuthola ama video amabe siwaposta siyabonga sibuyela futhi bafowethu siphele ezinye futhi la ngempela sithi khona ngempela ake nje sikhuphuke nazo sikhwele kuzo la ngempela sithola udaba ngempela sithi ngempela lapha na imfeze emnyama noshilisi okay kahle India noshilisi mawuzokhumbula kahle ke ukwazi okwegama elithi India kahle ukuthi kwavelaphi uzokhumbula ukuthi ngempela lapha na ke kwakhona iqembu elakhandwayo okwakuthiwa igama lalo ushilisi neNdiya futhi kahle mawuthi khumbula masikandi kahle nje igama elithi uIndia la qhamuka emveni kokuthi kwakade kukhona ngempela lapha ushilisi wakade ebambile lapha ngempela kwezebhova likadikadika begida futhi ngempela wakhona iqembu elavuka kwathiwa ngempela lapha igama lalo ushilisi neNdiya kanti ke nawe yazi ukuthi ushilisi neNdiya upelepele neNdiya bahlukana kanjani futhi ke bekusaqhutshwa lokho ngempela igama lakho liqophwa noma liqanjwa ngempela lapha kuvuka iqembu okuthiwa ushilisi neNdiya futhi yenzekile ukuthi ngempela lapha imfeze emnyama ivele yathi nje thasi kancane yathi nje fafa kancane imangaza abantu ngempela lapha iposter khona ivideo yayo ise studio kanye naye lapha ngempela ushilisi yababa wepelepele la ngempela behleli khona studio nje berelaxile wase ebhala icaption ethize lapha ngempela imfeze emnyama la khona kade ezwalisa ukuthi ngempela kungenzeka kube khona okuthize kanti futhi lokhu qhamuka nje valo ukuthi ngempela lapha kwenzekela ukuthi vele ngonyaka odlule India lona album yokuqala yakhishwa yona ngempela lapha imfeze emnyama ngaphambi kokuthi ikhiphe amanye ama-album wakhipha ngaloyo nyaka loyo okunyaka ka-2021 la ngempela dedela khona ama-album waqala ngeNdiya India nje walidedela ladla abantu futhi ke lo nyaka lo ngenzeka ngempela sithola ukuthi lapha ngempela India lihlangene nemfezi kodwa ake sibukela ngempela caption yakho nebethini lapha ngempela la bedlala khona ingoma yawo ngempela lapha ushilisi neNdiya futhi kuyona lapha i-background yawo le video lebeshaya benemfezi emnyama lapha ushilisi i-caption yabo ifundeka kanjena ithi ngaphupha ngihamba nebhova lithi ngishaya ingoma ngithi uzabalandeli balo India lingala nawe kabuhlungu kabi ulincisha upelepele kanjalo nekati nobisi kahle nanizamani la ngempela sho njalo ngempela lapha imfeze emnyama motor bheka ngempela ufake lapha ama-emoji ahlekayo uthi nanizamani futhi kahle motor yabheka lapha inkulumo kungaba inkulumo ebheke kubantu ababezama lapha ngempela ukubahlukanisa umfeze emnyama naye lapha ngempela ke ushilisi wafaka lapha ngempela ivideo yakhe naye lapha ngempela ushilisi ibuke ngalendlela ke video khala nengoma lapha ngaphansi ngenze kuyizwe ngenze kungayizwa kodwa ngikholwa ukuthi sizokala kahle ngempela ithi ngiphuphe ngihleli nebhova lapha yabo isho njalo nje ngiphuphe ngihleli nedla amanzi awuyizwe nayo le video yakhona la edlala khona nengoma phansi futhi nakhona yakhala ngezansi lapha ku background yabo nansi la khona Ngiphuphe damas lithangishaya ingoma ngiduduza abalandeli balo Shuthi kahle ke lapha ngenzeka kube ukuthi iqembu elikhulu iqembu esalazi kudala lapha ngonyaka ka2010 2011 ngaba ukuthi ngempela futhi lizophinde libuye futhi kubantu akawusho uvo lwakho nawe la ngempela usho ucabanga ukuthini ngale qembu leli yini ecabanga iqembu leli cabanga iqembu leli lingenza ngokuhle noma iqembu lingeza nempi kwabathize njengoba usazi ukuthi bekube namaqembu avukayo ngempela lapha noma ubumbano likhona ubumbane kanti luze nempi kwabathize akena ushuvo lakho ucabanga iqembu leli ngempela lizofumalana okushilisi neNdiya njengoba sekukhona vele amagama asawakhiphile athi nanizamani mawuthi uyabheka lapho ngaba ukuthi ngempela futhi nomuntu lapho ngahle uphume ndawana athize shuvo la comment section usho ucabanga ngeqembu mina njengokwami ngithi ngempela iqembu into enhle kakhulu ngoba yamagama awo aphakama kakhulu ngasedlesiyana ngempela ukuthi bekhiphe le album yabo ethi ngiphuphe ngihleli nedla amanzi ake nawo usheyo lakho uvo ngempela lapha ngezansi comment section bese ukuthi nawe sidibana ngokuzayo